Mfundisi nayi incwadi indaba kaShembe umqulu wokuqala first edition volume 1 incwadi ayibhalwe uIvan Hexham no GC Oosthuizen yasihunyushwa uadvocate Themba Mnyandi yatholakala lencwadi kade sasikhuluma sithi kunembhalo kaBabdlomo izoba khona bethi bayifuna abantu kade ke yaphuma lembhalo kaBabdlomo hayi Themba isiphumile abakutshela abanye ukuthi hey indaba kaShemba ifundelwa indaba kaShemba njani awu sewukufundela indaba kaShemba ukufunda izinto ezabhalwa nezashiwo uShembe sekuthiwa manje ayingafuni sizoya lapha ku page 177 sahluko 89 yebo ithi indaba yakhona amathuna akwabhakabezayo yeah esiphinde futhi sifunde isihlabelelo sakhona siqale kusona 173 sidedele singene simkhonza uJehova sasivalelwe avuliwe amasango ngithe sasivalelwe ibayenike uShembe uthe emefika wayesesivulela iparadise wayesethi ngiyoba nane paradise sisuka kaBhekabezayo ngisho nabangcwatshe emakhaya wabathatha wayisa kaBhekabezayo bonke ngemphefumulo yabo wayesesifundisa ukuthi umuntu ukuze afike kaBhekabezayo unyathela izitepe ezu7 ukuze afike kaBhekabezayo umthandazo owenziwa istep ngasinye wasinika wona mhlawumbe ilanga soyikhuluma le ndaba ka number 7 ngoba uvela kaningi 2 umdedela ngene wona nguzulu inzalo kadingana nosenza ngakhona livulwe ngubani leli sango wemkhululwa lezo ziboshwa wozani nazo lezo zizwe ziyadinga lona lelozwi elophezu konke manje na ke kade kuthiwe nanguzulu ekugcineni uthi wozani nazo lezo zizwe nezinye izizwe kazize ngoba nazo ziyalidinga lelozwi ngoba zalithola linganele kodwa mefika ufike laphi ufike la kaZulu ngoba uqhamukephi uqhamuke khona kaZulu asifunde le ndaba asifunde indaba abamdlo yeah amathuna kaBhekabezayo Petros Lomo ngasekuphaleni kwenhlangano kaNtulikazi July ngonyaka ka1931 kwaba nosuku lapho kwayiqale ngo1931 kwaba nosuku lapho kwayiwa khona emathuneni asekuphakameni kwaBhekabezayo uma sifika khona uShembe wabiza abantu wamemeza kakhulu wathi ningabaleki ngamangala ngacabanga ukuthi umemeza kanjena nje mhlawumbe kuzovuka abafileyo abasemathuneni inkosi yacaphuna amavesi amaningi aseBhayibhelini ayefundwa umfundisi umnqayi emva kokufunda kwalamavesi uShembe wathi siyababongela laba abalele kulamathuna bayajabula ngoba bathola umthandazo wesidlo esingcwele bathola konke okwenziwe kuphakameni babusisiwe kakhulu ngiyabadabukela laba abafihle kwezinye indawo abangatholi zonke izinto ezitholwa yilabo abalele kulamathuna akwaBhekabezayo ukube angesaba uhulumeni ngabe ngihamba lonke izwe livule amathuna ngimbe amathuna abo ngiwageze bese ngiwaletha kule ndawo nabo bezothola konke okuhle okutholwa abalele lapha ukuze nabo sibakhumbule abantu abalele lapha bayovuka emathuneni ngesikhathi esizayo beyokwakha umuzi wasekuphakameni lo umuzi yonwebeka wande uze uyofika emagqumeni asohlange ngaleso sikhathi inkosi uDavida iyobe sibusa ngenkosi uDavida uShembe wayesho inkosi ilanga eyalandela umqalo wendlela ukhola ibandla ile kade sithoyigcizelela lapha ya ku number 2 ethi emva kokufunda kwalamazwi uShembe wathi siyababongela laba abalele kulamathuna bajabula ngoba bathola umthandazo nesidlo esingcwele bathola konke okwenziwe ephakameni lokhu ke okudala ukuthi balandwe ngesonto lokugcina bese ngesikhathi belandwa bese kwenziwa
impepho ukuphephisa thina kubona ngoba bona basekho angithi uyuzwe mawudlula emathuneni kushwaqa ikhaya kwenzela ukuthi manje mase befika imoya yabo kunemoya strong lapha uyilalele futhi sifunde eqaleni ngase kupheleni kwenhlangano ngase kupheleni kwenhlangano akwenziwa ngase kuqaleni ngase kupheleni kwenhlangano mina ngingena nabe ekuqaleni wena ungena kanjani nabe ekuqaleni ethi Shembe uza yena ngase kupheleni kwenhlangano kanti useyayobalana wenzela ukuthi bangahlali isikhathi eside nabantu abaphilayo bebengaphilile futhi ngesikhathi ebalanda ufika wenza impepho yokuphephisa laba abaphilayo ukuze laba bangakwazi ukuthi bacindezele laba abaphilayo ngoba awukwazi ukuhlala nomuntu oselelo thulini lomhlaba ngoba kulanda imoya la hlala nemoya ungathi ungakwazi ukuhlala naye shone namhlanje kuba nzima ukuhlala wedwa ingakho kubufika omakhelwane manje na ke mase kulanda imoya imoya yabo bengabonakali bese emoyeni ngoba kungcono mengakangcwathi uyakazi nokuthi uthi eke ngiphume ngiye ngale manje imoya awazi mhlawumbe ukushayisana nawo nje mase senza nezinto abangayithandi mase beshaya sobona ngani sobwazi gule emhlanganweni manje ilempepho ke edala ukuthi babekezele babuka impepho bangabe sabuka imkhuba yethu esiyenzayo abakwazi ukuhlala nathi kuqala umhlangano kuthiwa la ngase kupheleni kwenhlangano kaNtulikazi July kusho umuntu owayekhona kusho umuntu owayekhona ukhuluma amazwi enziwa umnikazi ngithi mina ke 1966 ithi inkosi sisheshe sabalanda ngabhekabezayo kwashona inqwaba yezingane umuntu ofuna ukuyazi le ndaba abuze kubantu abadala basekuphakameni abahlale ekuphakameni angikhulumi ngokuthi abantu akade bakhona ngikhuluma ngabantu basekuphakameni ababe khona ngoJulayi kukhulunywa lento ngoba kwase kuvula izikole njengoba ngithi kwashona umfana owumngane wami kakhulu wakadula